Sanibonani bathandekayo benkosi uJesu, ngivumele namhlanje ngikutholele izwi ngokwencwadi yezenzo uchapter 10 uverse number 46 no 47. Fundeka kanje: ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu, khona uPetru waphendula wathi, ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhaptizwa laba abamukela umoya oyingcwele njengathi na? uPetro umpostilo omkhulu ezulwini laphana kwibonda leJesper, igama lokuqala kwifoundation yelakhe uPetru, bese kulandela igama likaPawuli. Lamazwi atholakala lana akhulunywa uyena uPetru ukuthi ungabe ukhona yini owalayo ukuthi laba babhaptizwe emuva wokuthi bethole izilwimi. Lezi limi abazitholile uma bezithola bafundiswa ngamuntu ukuba badumise uNkulunkulu, kepha izwi lithi bazwakala bemdumisa uNkulunkulu. Kusho ukuthi umoya wakubo wawukhuleka kuwo okhulekayo, ngoba uPetro uyayicacisa lento uPaul ukuthi uma kukhulekwa ngezilimi kusuke kuumoya okhulumayo noNkulunkulu, kungasiyingqondo. Ingqondo ayikwazi lokho okukhulunywa umoya, ngoba kusuke kuyizilimi zikaNkulunkulu, izilimi ezikhulunywa izingelosi zikaNkulunkulu. Kahle kahle isipho sikaNkulunkulu yizo izilimi. Lesi sipho esanawo wonke umuntu, ngoba laba ababekhuluma lapha abantu bezizwe okwakungalindelekanga ukuthi bangazikhuluma ngoba babengasibona amaJuda. Ngakho-ke uNkulunkulu uyathanda ukuthi sonke sikhulume ngezilimi. Uma ungazipractice izilimi uzozazi kanjani na? Uma une-attitude ngakizilimini, uma uzwa abantu bekhuluma ngezilimi uthi laba bayazenzisa, ingabe uyawuzikhuluma nini kanjani? Ngoba umoya oyingcwele ngeke azifoste kuwe. Bakhona abazamukela zona izilimi lezi mhlaba bebhaptizwa ngomoya oyingcwele bazikhuluma kanye, akabazange baphinde bazikhulume. Kodwa lena ilanguage kaNkulunkulu, ilanguage yaphezulu ezulwini. Uma ukhuluma ngezilimi izingelosi ziyakuzwa noNkulunkulu uyakuzwa. Kuyashesha nje ukuthi uconnecte nezulu uma ukhuluma ngazi izilimi. Ngakho-ke ngiyakhuthaza ukuthi izilimi nawe ufuna ukuzazi, ufuna ukuzikhuluma, uzipractice, ngoba noma uzazi, uma uzipractice uNkulunkulu uyabona ukuthi unogqozi, uyazifuna, usebenzisa ukukholwa, uzobe sekupha izilimi bese uyakhuluma nawe ngezilimi ngomoya kaNkulunkulu. Ngakho-ke moni osahlele ezoneni, ngithi kuwena, ngabe ithemba lakho liyini na? Ngoba ukuguquka kusekho ngale kwethuna, guquka manje, kuyisikhathi sakho lesi sokuthi uguquke. Ngikubizela kuye inkosi uJesu. Masiphinde sithole izwi lethu ngokukaPawuli encwadini yakwabaseKorinte yokuqala uchapter 14 uverse number 18 uthi, ngibonga uNkulunkulu ngokuba ngikhuluma ngezilimi kakhulu kunani nonke. Usho uPaul la ukuthi ukhuluma izilimi okwedlula bonke abazalanayo bakhuluma nabo kule ndawo. Ukhumbule ukuthi uPaul kuverse 5 kulona le chapter uyasho ukuthi ngiyafisa ukuthi ningayikhuluma nonke izilimi. Kahle kahle isipho somzalwane nomzalwane izilimi zikaNkulunkulu ukuthi sizikhulume. Uma ufuna ukwazi kabanzi, ngoba kuningi okulotshiwe ngezilimi, uma ungafunda yona le verse le chapter esikuyona ichapter 14 kwabaseKorinte bokuqala, uzozwa kahle eyicacisa uPaul, umpostile uPaul. uJesu uyathanda ukuthi sizikhulume izilimi ngoba zenza ukuthi sibe namandla, zenza ukuthi siconnecte nezulu, sehlelwe umoya kaNkulunkulu, ngoba sisuke sikhuluma noNkulunkulu ngomoya kaNkulunkulu, ngoba kumele simdumise ngomoya uNkulunkulu nangeqiniso. Ngithi ke kulesikhathi samanje nawe ngiyakhuthaza ukuthi awuzithandi ilimi, awuzinike isikhathi ufunde izilimi, ngoba uNkulunkulu uyathanda ukuthi uzikhulume. Kuyisipho sikaNkulunkulu sokudumisa uNkulunkulu lesi. Ngithi kuwe moni osahlele ezonweni, ngithi kuwe moni osajabulela izono, ngithi kuwe moni osaphila impilo ingazi ukuthi wena uzofa. Awazi yini, abakutshelanga yini ukuthi umkomelo wesono, umvuzo wesono ukufa, kepha isipho sikaNkulunkulu ubomi obungunaphakade ngayo indodana yakhe uJesu.